Kulula kakulonde uphile ubhosha uphumelele pass downing ilobi yachaza amaphupho siyathoba nakubalekile iba imember iba umuntu onikelayo kwi-channel akube kuhle kuwo ukuthi uphonse igezi evaneni ingxoxo ye-channel iyona ekulekelayo ayikho kenye inamba kuyisenza ngokuyimember kusongonani kuya-5 ntambama kuphela WhatsApp yafona hloniphani qhubekani baba liyaphila ukuthini ubulimi lwakho longcolile mawulugeza kusuke kungcole mawuqeda ukulugeza ukukhululeke ngenzeka komunye umuntu angaphupha ulimi lengcolile nje umuntu okhuluma amagama angafanele uma esexolisile noma eselungiselelo phutha alenzile ngenkulumo yakhe ezisekhululekile ungayibona ugeza ulimi manje lento ukhuluma lesixoliso senzile noma lokulungisa lenkulumo osanda kuyenza engalungile engeyinhle kahle ukuphahluka nokuphambuka enkulumeni kodwa kasenze kanye 1 ngokwesinto kuma ngenze kuphupha ulimi longcolile kuba uPaul ngaba oluhleke uma ulugeza lokusho lungenzeka iphumelele inhlambuluko yaba ngasekho noma ke yabaphilayo okanye iyadingeka ukuthi yenziwe so ngenzeka le phupho lifike ngoba kade neze inhlambuluko yaba ngasekho noma kade neze inhlambuluko nje nina njengomndeni yabantu abaphilayo noma nje yabo noma ke iyadingeka ukuthi ake yenziwe inhlambuluko iyona eyokulekelela wena ukuthi bese uba umuntu ohlambulukile ngoba sekwenziwe le nhlambuluko lena yabona 2 kwesinye isikhathi ke uma ngenze uphuphe ulimi longcolile ngaba uPaul ngaba uluhle uma lugeza lokusho lungenzeka iphumelele inhlambuluko okanye isixoliso senzile manguthi wena usanda kuxolisa walungisa inkulumo engenhlo yenzile esikhathini esendlule yabona so lingavela iphupho elifana leli 3 yenzeka futhi ulimi olungcolile mopulimi olungcolile kuba uPaul uhluma ulugeza lungenzeka usanda kulungisa nje ulimi noma amazwi owaphimisile amabi okanye indlela yokukhuluma engamukelekile yabona ingenzeka kanje amahubo 141 verse 3 Jehova ngisize ngilawule ulimi lwami ngisize uba ngiqaphele ngikushoyo kwabase Efeso 4 verse 29 makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo Number 4 ngokwenkolo ke uma kwenze uphupho ulimi longcolile kuPaul ngaba oluhle futhi uma ulugeza lokusho kungenzeka uzothatha noma kusanda kusithatha lesinyathelo sokuphenduka esokusindiswa kanye nokulahla nje izono ukulahla amanga ukulahla ukuhlambalaza ukulahla inhlamba usunga umuntu ongcwele ozingcwelisayo manje oseqaphelayo izinto ayikhulumayo siyabonga kakhulu besibheka la uphupha ulimi longcolile ceke uligeze